Sunday sizothi uvukile uJesu. Incwadi kaMatthew chapter number 28, we are going to read from verse number 8 and to verse number 10. Only 3 verses. The women quickly ran from the tomb. They were frightened but also filled with great joy. And they rushed to find the disciples to give them the angel's message. And as they went, Jesus met them. Greetings, he said. And they ran to him and held his feet and worshipped him. Then Jesus said to them, don't be afraid. Go tell my brothers to leave for Galilee, and they will see me there. Izolo siyakhumbula bazalwane bami isikhulume into ethi uma uJesu esefile ababhali nabafarisi baya kuPilato bayocela ukuthi ithuna likaJesu lilokwe ngoba bakhumbula amazwi uJesu ayewasho esaphila athi after 3 days ngizovuka. Ngamanye amagama amazwi kaJesu abawathathanga serious esaphila kodwa uma uJesu engasekho they begin to take them very serious. In such a way they approach uPilato yokuthi bacela ukuthi ithuna likaJesu lilokwe lisilwe. Number 2, uqashwa ama security guard ukuthi aligade ngoba funa avuke. Athuma evuka bese abafundi bakhe bememezela imessage ukuthi uvukile. Bathi ke uma le message ukuthi uvukile ingasitholwe ngabafundi bakhe isabalale, isiqalo sethu besingcono kakhulu kunesiphetho somyalezo. Oh makatha, it is not about Jesus rising up from the grave. It's not about Jesus resurrecting from the grave, but the message of the grave, the message of Jesus resurrecting from the grave, it has got an impact. Ngamanye amagama waqashwa abantu ukuthi bagade ithuna likaJesu. My God, uNkulunkulu wayibeka lento enhlizweni yami ukuthi kuyenzeka uyahamba wena kanti kunabantu abagadile, kunabantu abavale iminyango yakho, kunabantu othi uhamba wehla wenyuka bazi yonke imovement yakho so that ungezunyakaza. Kodwa amandla esiphambano atobhala iBhayibheli, atobhala iBhayibheli izwi lesiphambano lingibula kulabo ababhubhayo kodwa lingamandla kaNkulunkulu kulabo abasindiswayo. So the word of the cross, it is just foolishness to those who are perishing, but it is power of God to those who believe in him. Amandla esiphambano na into engihluphayo bazalwane bami ukuthi abakhathazwa ukuthi uJesu uvukile kodwa bona bakhathazwa ukuthi umyalezo, imessage yokuthi uvukile izoba ne-impact more than ukuvuka kwakhe. Today is the Sunday. We are preaching the message ukuthi uKristu uvukile ethuneni. Makevuka wavuka nehluthulelo, makevuka wavuka namandla ethu, mayevuka ajobhala kangcono univusile nani ebenifile ngeziphambeko zenu. Ngamanye amagama athi ajobhalayo athi uma navuswa athi kanye noKristu athi funani okwaphezulu lapha ekhona. Uma kuthi uJesu uvukile kuyiSunday, uvuka nomndeni wakho, uvuka nempilo yakho, uvuka nesasa lakho, uvuka nomndeni wakho, uvuka nebhizinisi lakho, uvuka nefuture yakho. When Jesus evuka kwavuka nathi sivuke kanye naye ebebephelelwe ithemba sizomemezela ukuthi bazovuka. We know ukuthi there are bad news that are circulating all over the world, but we are coming with the message of the cross, the message of Jesus, that Jesus has already resurrected. Uma uJesu evuka, uvuka neprotection yethu. Uma uJesu evuka, uvuka nokunqoba kwethu.
uma uJesu evuka uvuka nempumelelo yethu. Namanye amagama uJesu webazalwane wangena ethuneni akalibalekela ithuna. Ungakhathazeki when we go through some coronavirus challenges, when we go through some lockdown, we shall come out again. We shall resurrect again. And when we resurrect, we will resurrect in power. We will resurrect in authority. And our lives will never be the same. Our life will never be yesterday. Because we are armed now with the word of God. We are armed now through the prayer that we are engaged in. We are armed now. Ngezwi likaNkulunkulu. Uma uKristu evuka, wavuka nempilo yethu efayo, wavuka nempilo yethu ephuphayo, wavuka nempilo yethu engenathemba, wavuka nempilo yethu engenakusasa, wavuka nempilo yethu uvukile. Sengathi uma evuka namhlanje angavusa neyakhe impilo. Sengathi uma evuka namhlanje angavuka namathemba akho. Sengathi uma evuka namhlanje angavuka namandla okholwa, angavuka namandla okunqoba phezu kwempilo yakho. Egameni kaJesu lithi iBhayibheli laba bambulala laba ababe against uJesu into yabashayisa ngovalo is the message. Oh manda laba yakhatha, the message of resurrection. Umyalezo wovuko, umyalezo ukuthi uvukile. Bathi mabezama ukuvala umyalezo washo ukuthi umnikazi womyalezo akavaleki. Oh manda laba shaka. Asivaleki thina. Masamba noKristu asivaleki. Ungasivala la, sivuleke la. Usivale la, sivuleke la. Usivale la, sivuleke la. Uvale onke lamakhona, sivuleke phezulu. Ngoba lo samba naye akavaleki lithi iBhayibheli noma esevukile wezwakala efika abafundi bakhe beyivalele endlini bekhuluma ngeindaba zokufa nokuvuka kwakhe. Abanye bethu uvukile, abanye bethu akavukanga. Lithi iBhayibheli wezwakala eseshuthula phakathi kwabo bamangala ukuthi ungene ngaphi ngoba iminyango yonke yayivaliwe. Samba nendoda engavaleki, samba nendoda engavimbeleki. Ulwandle lwahluleka ukumvalela, ijele lahluleka ukumvalela, itilongo lahluleka ukumvalela. Mawuhamba naye uhamba nongavaleki, mawuhamba naye uhamba nongavimbeki. Bangawafaka amasini abo kodwa lesamba naye owavuka ethuneni ngosuku lwesithathu wathi ngiphiwa amandla onke emhlabeni nasezulwini. Wathi hambani nemhlabeni wonke nishumayele imessage yovuko. Sizomemezela namhlanje uKristu wethu uvukile, wavuka neimpilo zethu. Uma navuswa kanye noKristu funano kwaphezulu lapho ekhona yena. Lithi iBhayibheli abambethela nabambulala. Iproblem yabo it was not uvuka kwakhe kodwa imessage yovuko. Bathi uma le message ingaziwa abafundi bakhe bayishumayele, uqala kwethu kuyoba kubi kakhulu kunesiphetho sethu. Usathane ubengayihlela nale coronavirus yakhe kodwa uyihlele kabi ngeensuku zovuko. Wayihlela kabi ngeensuku zovuko. Ngoba njengoba sithi uvukile nje siyalizwa ithemba lethu ukuthi livukile. Siyawezwa amandla ethu ukuthi avukile. Siyayizwa into yethu ukuthi ivukile. Uzovuka nawe ey'boletini zakho, uzovuka nawe endlaleni yakho, uzovuka nawe kule nto yakho yongasele, uzovuka nawe kule business lakho elincikizelayo, uzovuka nawe empilweni yakho. You shall rise again. You shall rise again in the name of Jesus, in the name and the authority of the blood of Jesus. Ngeke uhlale kunje, ngeke uhlale kunje, ngeke waphelela la. Greater is he that is in us than the one that is in the world. Uzovuka nawe. Lithi iBhayibheli oMaria benoMartha baye ekuseni bephethe amafutha okuyogcoba umzimba kaJesu. To their flabbergasted, to their surprise, yokuthi uma befika ethuneni kaJesu bathi baseza bakubona livulekile. Nansi into engihluphayo then bese semthandazweni. Bathi uma beqhamuka balibona livulekile. Lithi iBhayibheli babeza bona with the message of death.
beza nemessage yokufa kwakhe, kanti ethuneni bazohlangana nengelosi ephethe imessage yokuvuka kwakhe, ephethe imessage yokuphila. Oh my God, namhlanje ngizomemezela into yokuthi hlukana nemiyalezo ekhuluma ngokufa, hlukana nemiyalezo enegative empilweni yakho ukuze uphumelele. Drop down that message that is negative in your life. Drop down the message of death. Drop down the message yokuthi wena ngeke waphumelela. I have come here online to meet you with the message of life. The message of life is the message of Christ. The message of life is the message of the cross. The message of life is the message that says, you are going to rise in your finances. You are going to rise in your marriage. You are going to rise in your family. You are going to rise. Hey, in the matters, hey, Tita, you are going to rise. You shall rise. You shall rise, somebody. You shall rise. You shall rise. I say you shall rise. In Jesus' mighty name, you shall rise. After this coronavirus, you shall rise. After your situation, you shall rise. After your problems and circumstances, you shall rise. After the wars and the battles that are surrounding your life, you shall rise. I'm coming with the message of life. Espambano namandla espambano amvusa uJesu wabafileyo. Amandla espambano ayivusa inkosi wabafileyo. And the message, it was not about a resurrection yet, but was about the message of resurrection. I have come to tell you, my brother, I have come to tell you, my sister, I have come to tell you, everyone who is watching me now, I don't know what you are going through, I don't know what you are experiencing, I don't know your challenges, but God that I serve, He knows what you are going through, and the power of the cross shall make you rise again. The power of the cross shall rise, shall make you rise again. uMaria benomaka beza baphetha amafutha bathi bazogcoba isidumbu esifileyo, kanti bazohlangana nengelosi ephethe umyalezo wokuphila. Bathi bona sizofuna uJesu lo ongcwatshiwe. Ingelosi yathi hayi lo elimfunayo uvukile. Mandalaba yashaka. Hey, after this situation, after the lockdown, we shall come out. If you believe me, somebody shout, I shall come out. We shall come out. And when we come out, we shall inherit the great things from the Lord. Uma uIsraeli ephume eGibhithe wangena ngenalutho waphuma nengcebo yaseGibhithe. uNkulunkulu akabafaka abantu esimeni baphume bengaphethe lutho. Landa laba yekhatha uShadrach noMeshach noAbednego bangena emphandweni weNgonyama baphuma sebenamaposition ezweni ababethunjwe kulona. uDaniel wangena emphandweni weNgonyama waphuma esene office azosebenza kulo. Ngamanye amagama uNkulunkulu akavumeli yokuthi abakhe bangena esimeni baphume bengenalutho. Great blessings are coming to you. Great blessings are coming in your life. Great blessings are coming in your family. Great blessings are coming in your system. Great blessings are great. Uthi uNkulunkulu weAbrahama isizukulwane sakho lasiyongena khona siyoba zigcina for 40 years. Uthi kodwa emva kwalokho bayophuma nezinto abangangenanga nazo. You shall come, you shall rise. You shall rise from your own grave. You shall rise. You shall rise from your own grave. Wavuka ethuneni. Wavuka namandla wathi ngifuwa amandla. Izoba inkinga into yakhe yongena kulesimo for more than 21 days, but your life remains the same, or you die in the situation, because greater is He that is in us than the one that is in the world. I have come to tell you, somebody, fear not. Greater is He that is in you. I have come to tell you, Yoguti, Jesus is alive.
uJesu wethu uvukile. Ngamanye amagama, there is power in him if you believe in him. Ikizwi lenkosi lithi in him we live. Lithi in him we find our beings. Ngamanye amagama kuye siyaphila, kuye siyahamba. In him we live, in him we move, in him we find our beings. Okusho ukuthi ngamanye amagama masikuye siyayithola, masikuye sikwazi ukumuva, masikuye siyaphila. Bese labo mama bephethe imessage yokufa. Angazi noma ngayikhuluma nawe lento bese sithanda. Izokusiza into yokuthi ithi noma i-coronavirus ikhona, but don't talk about it. You must get the knowledge about it, but don't talk about it. You must take the word of God like somebody taking the doctor's medicine. You meditate about the word of God. You speak the word of God. You put the word of God in your system. You believe in the word of God. You confess the word of God. Yokuthi wena ungumIsrael wena. Noma amaGibhithe ebulawa izifo, noma amaGibhithe enendlala, kodwa wena Israel eGosheni, lapha ekhaya la ukhona, useGosheni lakho. The Lord that we serve shall keep you. Uzogcina uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli mabefika bayifica ingelosi ihlezi phezukwetshe elivulekile. Yayihlezi phezukwetshe. Izweni bazalwane, yayihlezi phezukwetshe itshe elivulekile. Ngiyambuza uNkulunkulu ukuthi yini ihlale phezukwetshe. Ingelosi yalivula itshe ukuba uJesu aphume. Yayisihlala phezukwalo, ihlalelani phezukwalo. Ihlalela ukuthi noma ngafika isitha sifuna ukuzolivala, kodwa singakwazi ukulivala. Angikhuluma into nawe yokuthi la uNkulunkulu akuvulele khona akekho ozovala. La uNkulunkulu akuvulele khona akekho ozovala. La uNkulunkulu azokuvulela khona akekho ozokuvalela. Nithi la uNkulunkulu azokuvulela khona akekho ozokuvalela. Khona yena akekho ongavala, ngoba thina singena la kuthiwa ngenwa khona, siphuma la kuthiwa siphuma khona. Ma uNkulunkulu wedlula le season kukhona la zokufaka khona. uNkulunkulu uzokhipha with great minds, uzokhipha with great ideas. You are going to move from the level of sharing izinto ezishalo, like Peter was fishing on the shallow places, but when Jesus came to him, he said, put your net into the deep. This is the season of deep launching our nets, so that when we come out of our Egypt, we will be better than yesterday. We will be better than last month. We will be better than last year. We will be better than 10 years ago, because uNkulunkulu kade simolda esilungiselela into ezinkulu. Mawuphuma la awukhuluma izinto ezincane. Mawuphuma la ukhuluma ama-deals amakhulu. Mawuphuma la ukhuluma izinto ezinkulu, ngoba umbonile uNkulunkulu nawe kade ekuvalele kwi-lockdown. Lithi iBhayibheli ingelosi yahlala phezu kwethu. Yahlala phezu kwethuna likaJesu. Why ihlale phezu kwethuna? So that uma kukhona abafuna ukulivala, bahluleke ukulivala. So memezela into ukuthi abazama ukuvalela wena bazohluleka. Abazama ukuvimba wena bazohluleka. Abazama ukulwa nawe bazohluleka. Abazama ukumelana nawe bazohluleka, ngoba yena ongakuwe mkhulu kunaloyo osezweni. Number 2, ihlaleleni phezu kwakho. Yayihlalela ukuthi abafikayo befuna ukuqiniseka, ngoba ama-speculations nama-message ayethi uJesu untshontshiwe ukuthi uma befika abantu bafike balunguze babone. Ngizothi mina bake bakuvalela bazofika bakuvakashele, kanti bazobona, bazokhonjiswa uNkulunkulu la sekubeke khona, bazokhonjiswa uThixo ilevel asekubeke kuyona. Lethi iBhayibheli, Mary and Martha came to the grave, came to the tomb with the message of death, but they met an angel with the message of life. I have come to say to you, there is an abundant life. There is greater things. Ngale kwalesi simo kunezinto ezinkulu uNkulunkulu akubekele zona. Lithi iBhayibheli basuka lapho bahamba bayoyimemeza imessage elelethi bayayivala. Abafarisi nabaSadusi bayoyimemeza betshela abafundi bakhe bethi uJesu uvukile. Bamemezela ukuvuka bengakamboni. Nayo into engikucela ngayo ukuthi kusukela namhlanje memezela ukuvuka kwakho, memezela ukuphila kwakho, memezela amandla akho, memezela ukunqoba kwakho, memezela impumelelo yakho, memezela ikusasa elihle kuwe, memezela izinto ezinhle kuwe. Yekela ukukhuluma into ezinegative.
izinto ezinegative ezika Saturday, kodwa on Sunday sikhuluma ngovuko. Njengoba kuyi Sunday namhlanje ngizomemezela kuwena yokuthi uJesu mayevuka angavukelize impilo yakhe iphinde ibe worse, angavukelize impilo yakhe ingashintshi, angavukelize impilo yakho ibe remain the same. Ivukile inkosi, but emvukeni kwayo message ezosabalala. The devil was trying to lock us in the lockdown, but he failed to lock the message. The evidence of what I'm saying is because I'm standing here and you are watching me there. You're with the devil, you cannot lock the message of the cross. Amandla nomyalezo wesiphambano unamandla. Noma kuvala iminyango yezindlu, kodwa umyalezo wesiphambano unamandla phezu kwempilo yakho. Asithandaze kanye nawe egameni kaJesu. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla onke, nakulomzuzu siyabonga dwala lethu. Sibonga ukusigcina nokusilondoloza. uNkulunkulu wethu onamandla, sibonga ukuthi wena ungumavula la kuvalwe khona. Sibonga ukuthi wena isandla sakho akukho la sifinyelela esingafinyeleli khona. Sibonga ukuthi wena uNkulunkulu ozwayo, sibonga ukuthi uNkulunkulu olalelayo, sibonga ukuthi uNkulunkulu owehlayo. Siyakholwa uNkulunkulu wethu ongcwele yokuthi nalesi simo esikhona ezweni lakithi emphakathini yakithi wena uzokwehla. uNkulunkulu wethu ongcwele usikelele iSouth Africa, usikelele izwe, ubusise izwe, ulethele ukuphila. Simi la Nkosi noma lo mthandazo ungabonakala engathi uyizeleze kwabaningi, kodwa ngiyazi Baba ukuthi is hitting the walls of Jericho, is hitting the walls. uNkulunkulu wethu ongcwele siyathandaza Baba namba uNkulunkulu wethu ongcwele simi kanye nabo online. Sikhuleka kuwe uNkulunkulu wethu, baqinise Nkosi abantwana bakho, bamise Nkosi, ubapha amandla Nkosi ukuqhubeka endleleni, ubapha amandla okuthandaza, ubapha amandla okufundiswa, ubapha amandla uku-understand more than before. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngoba amandla omnqoba asekwazina amandla akhona esiphambanweni, akhona kuJesu owasifela esiphambanweni. Siyathandaza Baba ongcwele, sithandazela ama-family, sithandazela imiphakathi, sithandazela izwe lakithi, sithandazela ubuholi bezwe lakithi. Sithi ngenelela uNkulunkulu wethu ongcwele, wena